Sendela. Ilalela. Into ozongenzela yona. Uzojoma. Suka ngalapho uya ngala, suka ngala uye ngala, suka ngalapho uye ngala, suka ngala uye ngala. Angithi uyabona lento. Ngaleso sikhathi uyakhuluma uthulile. Awuthulile. Siyezwana. Uyakhuluma ngifuna ngani bo. Angini uyafuna lento lo? Yes. Endlela singayenza. Angazi mina kumntana kaNkulunkulu. Ayikho into esingayenza njengamanje. Yazi uhambene nomsizi. Isho bese uphume. Khuluma. Ayiphumele ngakho. Lalela. Kwenzakalani? Ungizela ngizwana. Yo! How? Yo! Baba, wasiyazana. The connection between the living and the dead. I've learned that you cannot live someone else's life because everyone has their own journey. My name is Msawenko Selina and this is my journey. Yini? Isinenza alimeniso. Ayikho lento enyenzayo. Nangizwa. Ubani wena baba? Ungangibuza ukuthi ngubani. Ngiphume lengane. Ngoba awungikime. Ofire mina ukuthi. Manje bo. Ayikho lento enyenzayo. Izinto ziyenzeka. Uba Ekufeni kwami ukuhamba kwami kwafana nokushaya konyazi. Ikhala ubusuku nemini eyangizala intokazi. Ithi ngani kwenzeke kowami umfokazi. Nama ngazange ukuthi kwenzekani lokho kwenzeka kwangiqeda inkani. Kwafana nokuphazima kweso. Ngabona sengiphaphamela kwenye indawo. Lapho umzimba wami udindilize phansi kabuhlungu ngimphambi kwawo. Kepha simkhonto. Sangcwaba nje nina. Usangikhumbula. La ukhona. Ikolinda. Omkhonto. Ocebe khulu. Thina esalinda abantu empini ngemkhonto abanye belinda ngepha. Kwenzekani La ngifile noma ngiyaphupha. izokunanela kabanzi inkosi. Usangikhumbula kahle ongcono. Asambi ukukhombisa koba umkhulu bakho. Olinda. Omkhonto ocebe khulu. Thina esalinda abantu empini ngemkhonto abanye belinda ngepha. Asambi. Umi ngifuna ngoba uyangazi. Kwafika indoda thizeni sithunyiwe ukuthi izongilanda. Ngasukuma ngayilandela sahamba isithuke siyisikhombisa. Endleleni ingafuni ngisho ukungikhulumisa. Makhona esihlangana nakhe igcine ngokungikhombisa. Safika endaweni engingayazi noma umkhathi noma ulwandle. Umsindo wakhona uqala ukuzwa usengaphandle. Ngafika abantu abaningi ngalendlela ecaka ukwenza. Ngakhonjiswa abakithi asebahambe emhlabeni. Olinda. Mani bambe lapho Kefas. Kefas kuyabanga lana ngivuka nakha ngigqokile Kefas ngihlangana nabo bonke abantu bakithi esabangcwaba ngihlangane ngisho nowesimame engikhola ukuthi wangithwala inyanga ezu9 esifini sakhe namhlanje ngaze ngahlangana nangisekhane lo sanda kushiya Kefas kwenzakalani lana futhi ubani futhi naye lo silethe kuyena lana Mzukulu, ayibonga mina ngingukhokho wakho. Ozala ukhulu kamkhulu ozala babo wakho. ayibonga Mzukulu. Yabona leli gama elithi ungumsa wenkosi. Walethwa yimqo. Njengoba ulapha sizohlolisisa sicubungule sicwaninge inyathuko yakho. Ngibambe lapho ke mkhulu ngathi mkhulu uyaphuma kancane endleleni mkhulu angazi mana Kefas emkhulu ngenkulu inhlonipho mkhulu mina ngahlanzwe egazini lemvana mkhulu nakuba nakho uJesu sethe
yena akekho oza kubaba ngaphandle kwakhe. Angethuki mzukulu uma ukhuluma kanje. Konke lokho kuphimisa ngomlomo wakho. Angithi phela mzukulu, siyafika kini ngamaphupho, sifike kini ngezibonakaliso, sifike kini nangezilwane imbala, kepha konke lokho nikushaya indiva. Ngoba phela uJesu wasifela ngithi mkhulu Amasiko mzukulu. Kodwa ke angizukwanda kakhulu. Zibonele naye yakhe. Hallelujah. After meeting with my ancestors, which I did not believe they existed, but the most strange thing was that I saw all my family members who have passed on, and I was given a task to ascend to before the judgment day, and was to fix all my mistakes. I tried reaching out to our bishop, but he couldn't see me nor hear me. I tried getting his attention in front of the congregation, but he couldn't see me, including all the church members. The members of the congregation themselves couldn't see me. From there, I decided to start fixing my mistakes. My first plan was to go to my son, whom I had conceived through rape. I tried apologizing to him, but he couldn't see me nor hear me. And that hurt me big time. I decided to go to the girls I used to date at church. The most beautiful girls indeed. I tried using Pastor Linda's charm, and they couldn't see me. It seemed like they all have forgotten about me. They couldn't even see me nor hear me. I guess there is no life after death after all. I went to my family members, my own wife whom I shared a bed for 25 years with. She couldn't see me nor recognize me, including my daughter. I only wanted to apologize and ask her to keep our child, but they couldn't see me nor hear me. Is this the connection between the living and the dead?